ihora lesithathu 4 minutes to the hour 3 o'clock ngenze kanjena semina ngiphume ke mina ngifuna ukushiya ngengoma emnandi kakhulu kaLindo ethi impumelelo ehambisana no DJ Active emva kwami uzobe sekhona DJ Mimza kuyona ke lapha en route 962 impumelelo ekuse nikoduwa thiri kamera ngusifisa ukuhla kamsimanga batshele bonga ke ntufiso bese redweni bye bye